Is after 4 bazana verse 17. Siyaxolisa kakhulu, isikhathi sesande kakhulu, kanti sinezinto eziningi namhlanje. Haleluya, siyabingelela bazana egameni leNkosi uJesu. Cela sonke sishaye izandla egameni likaJesu. Ama-guest ethu bazalwane, oqala first guest, uMoya Ingcwele, cela simshayele izandla egameni likaJesu. Professor bazalwane, the man of God, cela sibashayele izandla. Umpostoli, cela sibashayele izandla bekhona phakathi kwethu. Baba Bishop, baba bonke, cela bonke sibashayele izandla egameni likaJesu. Omama bonke, intombi, insizwa, ngicela sonke sishayele izandla egameni likaJesu. Is up before, ngicela sifunde nje uverse 17 kuphela wakhona. Lithi asikho isikhali esenzelwe wena esiyaphumelela, nalo lonke ulimi olukuvukelayo liyahlulelwa. Lokho kuyifa lezinceku zikaJehova nokulunga kwazo okuvela kimi, usho uJehova. Makhona phethe isiNgisi, please. No weapons that is formed against No weapon that is formed against you. Ngishiswa i-prophecy kade isho uMasiboya umngcwaba this year. Hallelujah. Ngishiswa i-prophecy ekhona ngomntanami lo ngale ethiwa ingane yakhe akayigade, akayigade. Khona umuntu ongafika i-rape, not because sekuyareshwa before. Hallelujah. Kodwa kuyenzeka uNkulunkulu avezele into uSathane asayicabanga engakenzeki. Haleluya bazalwane, kube ngathi siyenzekile kodwa akuvezela iyona inkulu asiza ngazo uma eletha abaprofeti or a man of God or a woman of God, whoever is being used by God. uNkulunkulu uyakwazi ukukuvezela into futhi sikwazi ukuyiphebeza kuhlukile nezangoma. Angithi yabo izangoma, they can see things kodwa ayikwazi ukuyisusa. Haleluya, thina siyabona bese futhi siyakwazi ukukuvimba ngegama likaJesu. Haleluya. Ngela kwasuka enye inkosi yafuna ukuyoprofeta, yafuna ukuyohlasela abantwana bakaNkulunkulu, kanti khona uElisha umprofeti khona kulelo khaya noma kuleso siswa kaIsrayeli. Amen. Lithi iBhayibheli wayethuswa ukuthi bathi sebethi bayafika, bafike sebelindelwe ngalapho. Waze wabuza le nkosi, athi inkosi yama-Aram, kanti kwenziwa njani? Kungenza sikhona la kuthina oyispy noma oyimpimpi ogijima afika abatshele na? Bese iyaphenduka ithi cha, akekho njalo, ukuthi banesiya, they have a prophet within them. Banomuntu kaNkulunkulu obatshisa izinto engakenzeki. Kwenza ukuthi siyafika thina sebeblockile. Angamkezwa bazalwane. So izwi kaNkulunkulu noma yini eplano isitha. But in this month of November, there shall be peace upon your bank account. There shall be peace upon your house. There shall be peace upon your family. There shall be peace even in this ministry, Marashanta. No weapon formed against you shall prosper. Any plan and any agenda of the enemy over your life, it shall be paralyzed by fire. Oshindaniswa izandla, makhathali boshakata, ilakhothokhothokhotho, makhuphokhothosha, ikhabosanta, limakhusanta kupa, libhakatayana moshaka, iphothokhotho, lungisela, makhathali boshandaya, ikhabhathakhathaya, ilaboshandaya, ilabokhosanda, isusu yakho, in the book of Deuteronomy 27, 28, verse number 7, my enemies, they shall come in one direction, but they shall flee in seven ways. In the name of Jesus, we paralyze every arrows of the wicked. We paralyze every agenda of the enemy. In the name of Jesus, the Son of the living God. Look to your neighbor, say, "Neighbor, no weapon formed against me shall prosper. No weapon formed against my children will prosper. No weapon formed even upon the church at large shall prosper. In the name of Jesus." Flash umthandazo wokugcina manje to escape, ngicela sivule incwadi yama-Psalms 127. Psalms amahubo 127. Look to neighbor, neighbor, say, "Neighbor, it is well with you. It is well with you. It is well with your children. It is well with your destiny. It is well with your future." Amen. Awukho uzothinta abantwana bami, awukho uzothinta iy'ngane zami, awukho uzothinta ifamily yami, awukho uzothinta esho unkosikazi wami, ngegama likaJesu. Read 127, then we pray. 127 Psalms, amahubo 127. Yes. Okay. Except the Lord build the house. Okay, 124. 124. If it had not been the Lord, if it has been not with the Lord who was on our side, who was on our side. Now may Israel say, now may Israel say, if it had not been the Lord, if it was not with the Lord, who was on our side, who was on our side. When men rose up against us, when men, abathakathi, ama witch and wizard, principalities, the powers, the rulers, and the evil forces rise up against us. Then they had swallowed us up. They would have swallowed us. Ngabe sebesigwinyile. Yes. When their wrath was kindled against us. When their wrath kindled against us. Then the waters had overwhelmed us. Then the waters have overwhelmed us. The stream had gone over our soul. The stream goes out of. Then the proud waters had gone over our soul. Blessed be the Lord who has not given us as prey to their teeth. Blessed be the Lord ongavumanga ngathi. Our soul is escaped. Umoya wethu uphunyukile. As a bird out of the snare of the Like flower. a bird in the floors. Nacela in Zulu News. Umphefumulo wethu uphunyukile. Umphefumulo wethu awuqale qale khona uyasiropha. Iqale makabongwe uJehova ongasinikelanga. Makabongwe uthe uverse 1. Verse number 1. Wona banqamula iverse ebelifundelwa. Uma uJehova ebengenathi. Uma uJehova ubengenathi. Akasho njalo manje. Bazalwane, i-prayer point le yawo wonke umuntu. Haleluya, kuyenzeka iprofesa umuntu aprofesa abantu abawu-2 3 ungakwazi ukubaprofesa bonke abantu. This prophet is for all of us in one. Ngoba ngimazi usathane into ade ayizamele wena, wakuzamela wena, wakuzamela wena. Wakuzamela unyaka mude. Manje is the month of November. Hallelujah. From January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, we were fighting besilwa. Fabe khona abasalile endleleni, it's a grace that you are still saved. Kuwumusa nje ukuthi usasindisiwe. Izinto obenazo njengabe insindiso usuyishiye phansi. Awuyazi umcibisholo osandelweyo nokuthi nje you are saved. Kule mcibisholo oyithola ngokuthi nje wazana noJesu. Into engafuni for you to be in the position. Sathane akufuni usindisiwe, akafuni ukholo. The moment waphama isandla wathi ngiyamamukela uJesu, it's a warfare. It's a battle of the fittest. Some they failed, some they make it. Ingakho ukhona umhlaba ethi ayibalwa iminyaka nemizuzu ayikho. Nisho njalo. La siya khona sayizulwini la ngekusabala khona iminyaka. But here people they count. Susindiswe one, unyaka wesibili, unyaka wesithathu. Webazalwane, ngisho imishado yakho ubona usabile imishado, ungambhampela ukuthi umfazi ngimphethe kahle, ungaqhamba amanga. Umusa kunabantu abangafuni kulowo mshado. Hey, Nkosi yami. Umusa kulowo mshado, it's a grace. You have to bless God and thank God that I'm still here. Kunabantu abahlala emshadweni kumunye emshadweni as we speak. Kwathi usho ukuthi umuntu ngibona egqokile begqoke kahle bamba kumunye. Abanye kuze kube khona izinto ezifayo kodwa bephakathi emshadweni zifa izinto. Futhi usehleli khona khona uyathi omunye uthi usehlalela izingane. Mangashiya ingane ngayaphi? Sengihleli ngenxa yengane kodwa akusekho thando la. Abanye emsebenzi abasebenza kuwona they are not happy but uzokwenza njalo baba. Ngiyaphila ngo-350 kaRamaphosa fasebenza athathani. Sihlukumezekile but simile ngenxa kaNkulunkulu. Abantu bahlushwa izingane, there are a lot of things you can say. Hey, kwenza noJesu ngamyeka. But you are still standing. Bathiwa wonke abantu abezela bazofakaza one by one, ibandla lonke lingahayisa. Wonke umuntu ezela one by one usho why you are still saved. Usasindiswe namangazi nje sengenza. Ngiphunyuke kanjani angazi. Ingakho ukhona umhlaba wathi sidlule ezintweni ezinzima njalo sidlule ey'ntweni ey'nzima kabi. Nami ngingami bazalwane ngoba kuwuNovember ngisasindisiwe bazane umusa angazi usathane ungizama ngani this year, this year alone angazi ungizama ngani abo usathane akuzama ukuthi kufika akufika idemon nabantu bakuzama ukugudluza to the place. Ingakho iBhayibheli lithi if the spirit of the place rise up against you, don't leave your post. Uma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo. Umoya wombusi uyakubavukela abanye abantu bayishiye indawo. Bashiye. If they leave the post, they leave Jesus. Baningi abantu abashiya uJesu. Hayi. Baningi. Abantu usindisiwe ushade nendoda athi inhle right indoda kanti indoda iyathatha. What do you do? Indoda ebisela baba uthathile thathile hamba ufamba ufide imfene. There's nothing you can do, no return. Uyohlala wazi lo muntu uyathakatha usuwenze njani. Hayi man. And nokufa kufika uze afe uphumule uthole indoda esibila kahle and uyambona ukuthi uhealthy uyajima uyasebenza kodwa uyaze ashone anytime soon. Oh Jesu. Hallelujah. Hallelujah. So asikwazi bazalwane ungathandazi. No can do. Never on a Sunday. Lana leli verse leli ivesi akusilo umuntu oyedwa individual as David as a king but leli yizwi la Israel behlangene. The whole congregation bejahwa. Kukhuluma uDavid umuntu osewajahwa uSaul wafuna ukumbulala engamfuni efuna wakwaphosa inkemba wakwaphosa umkhonto ubhizi uDavid uyadumisa kanti le inkosi ibamba umkhonto yawuphosa ithi yambulala kwathi manje uDavid ayinakile into ayinakile idanger kodwa ubheke phezulu ngoba lithi iBhayibheli fix your eyes on Jesus as the author and the perfecter of your faith. Wezwa umkhonto kanti umkhonto umusha ubheke phezulu lithi iBhayibheli uDavid wayithole yayicika ethi umkhonto udlula mingaki imcibisho lesendiwe mingaki imcibisho lesendiwe awazi ufike kangaka awazi ufike kangaka. Hayi. Kunesifo la kune-stress nama-depression, all those things, they want to kill you. Ngabe ufunda incwadi kaMateyu chapter number 23 verse number, I don't know, 6 verse number 23, do not worry about yourself because uNkulunkulu wazi worriness bishop lesi stress and depression. Once wakhathazeka nje hawu ba ne-stress. Once wakhathazeka uba ne-stress, emva kokukhathazeka uba ne-stress usuba ne-depression. You can die before time. Yabo nje sinoma ethi kanje nje yashiseka, she's feeling hot. Baba ukhuzwa usebhizi yomphephethe. Once waba ne-worry athi ngitshela wathi ngathi sixoxa noPamela kulezi nsuku ithi Pamela sengifundisile uhlezi ngijabulile ngiyifundisile ngiyajabula nje noma ngabuya imovie yoPopeye ukuze ngibe happy ngamna stress ngibuya imovie yoPopeye uPopeye just watching cartoons. Uma ngibona umuntu ongithanda nginamathele kakhulu kuyena ngoba ngimunca uthando kuyena. Yonke into uyayimunca amakhono ongafuni uyakumunca ongafuni. I'm telling you, I'm not lying. I've taught myself to love God. And uma ngithola umuntu ongithandayo, nginceke kakhulu ukuze uthando ngimunce. Limvela kancane. Tholakala kalula. Sithanda uJesu nje ngenxa ukuthi wasithanda. Sibabi. Sonile. Sidla insangu sidla amahunga sifeba. UJesu wasithanda sanamathela kuyena. Sinamathiswe ukuthi uyasithanda. Sithanda indoda, ha? Uzwe indoda ikhala uthi kuzwa deshumana noma usiyathandaza uzwe sehayiza tenkuzi nomboma ukhalelani? Hayi lutho nje. Liyakhalisa uthando lukaJesu. That is God. Uhayiza uthando. Uzohayiza indoda endala ihayi ukhalelani baba? Noma ngazi ngikhalelani. I love Jesus. Oh, that God love you. Uthando liyakhalisa. Qedela ivesi nangu Israel ekhuluma ebonga ngifuna sithandaze sonke then I will give you a man of God. Ngiyaxolisa ukuzwe basikwenzele because of time. Uma uJehova bengenathi. Uma uJehova ubengenathi. Akusiwo umthandazo womuntu oyedwa. The whole nation if uJehova bengenathi, if God was not with us. If God was not with us. That is my prayer as well. Sometimes I look to my wife and say, Nkosikazi, if besingenayo, ngikwazi usamncane buka manje uyaqhoma. Awuqhunyiswa uqhunyiswa ukuthi uyathanda, ukuthi wena awubona. Ukuthi angikubanga ukucicana kodwa ngiyakuthanda. Ukuthanda kwami kukhumaliswa uthando. Yini engakuniki yona? That you need to emela. Yini oyifuna endodeni ngiyakunikeza. Ahleke ukozade awumnike umfazi wakho. I give it to her. Uyakhuluphala. Namhlanje ufuna ukuze enkonzweni uyagula, ushawe flu. Uyajuluka ukuthi ugeze uze ngokuthi mina nkosikazi you are not right. Sit down. Ngoba ufa ucastor awukwazi ufa ucastor uphinde esontweni. Lala. Phumule. Ngathi ingane zonke akho siyamthanda bonke Natasha. Be nonke ningayi esontweni namhlanje. Gadana uma wenu. Sino Samuel siyohamba siyokhonza on your behalf. Funa ukuthi angimthandi, uba yiphi indoda engasho njalo? Ngoba indoda ebizwa isikhathi kaNkulunkulu, let's go to church. Ayina, ngangithe sit down and relax. Because I love you. Angaqasuka mamfuza ubuthanda uzungu kanje. I don't care. Angifuni nje sehleli la sonke gijima e-toilet nje kuthiwa umbonile umfazi wakhona. Imini neminute. Hlala ekhaya, urelax, do whatever that you wanna do. Because uyathandwa. The son of love. Uthando si-expressa ngendlela engafani. Amandla ahlezi ebambeni. That's how they express uthando. Mina I'm a Zulu man. Noma ulapha I still love you. Mzulu wamzobe zalo mangito zalo mangcobo. Noma ungithwesa lo ngiyumzulu nje akushoni lena lana mix. But ngiyakuthanda. Uthi angikubambe ngesandla ngiyakuthanda. I love you. Ulapha. Ulapha la. Ulapha la. Funda ivesi. Nangu ukwebho Israel funda ivesi. Makasho njalo manje uIsrael. Makasho njalo manje abazali baseMarashata yes. Uma uJehova ebengenathi. Uma uJehova ubengenathi. Lapho abantu basivukela. Lapho abantu basivukela. Ngabe sebesigwinyile. Ngabe sebesigwinyile. Ekuvutheni kolaka lwabo. Ekuvutheni kolaka lwabo. Ibandla, they are still standing because the church does not belong to a man, the church belongs to Jesus Christ. Ngimphindele bazalwane, ibandla akusilo lamuntu. Noma umzoba ngavuka ekuseni eshonile, akusile lakhe ibandla. Ibandla likaJesu. Hayi. Abantu sometimes they misunderstood this. Athi wathi ngilumaza umzobe, kanti umzobe is not a church. UJesu usho kanje kuPeter wathi who I am. Abantu bathi ngubaba. Waphendula uPeter. Baphendula abantu bathi omunye wabaprofethi uEliya, mhlawumbe uMoses, mhlawumbe one of the prophets. Wasethi what about you? What about nina nithini nina-ke? Bakuyenze uhambe nomuntu ungamazi. Then uPeter usethi you are Christ the son of the living God. Usethi lokho awungibulelwanga ngenyama nagazi but umoya. Usethi ngoba ube nesambulo nami, you have a revelation about me. Let me give yours. Now you are Peter. Before ibizwa ngoSimon. The word Simon ichaza ukuthi into etengezelayo engena-assistant. Uthi manje awusatengezeli but now you are Simon, you are Peter. The word Peter means a small rock. Ophinde futhi uJesu wangaqeda wathi on this rock esizisho wena I will build my church. Wengathi I will build a church to Peter. Because you are a small rock. The small rock come from the big rock. Wathi usomfundisi ugcina usubambelela kuyena or a prophet ubambele kumprofet uye kuJesu. It's about Jesus. Not about any prophet but about God. Those are small rocks. The bigger one is Christ, the Son of the living God. Ongakaze adukise, ongakaze ahleke, ongakaze axebe, ongakaze akhulume ngakho, okuthanda 24/7, who died for you. Umfundisi ebheda dlula kuyena, but babalela uJesu. If umprofethi ebheda dlula kuyena, babalela uJesu. Nonabambelela kubantu, you will miss it. You will miss it a lot. Move to a man and mbamba. Yes, isho njalo iBhayibheli, iqale kusuthemba likubani. But blessed are those who trust on the Lord. Uyabala nje, uyabala njengesihlahla esiplanted by the rivers, esidonsa ngasemfuleni yamanzi. Noma ufika isikhathi esigaga, isikhathi sezulu, isikhathi kodwa nokuhlezi isizini yakhe is always green. That's you if you are depending on the Lord. Into zakho ehlezi right. Always. Manje ungibona ngibhala athi uxoxa nkosikazi, nkosikazi awahamba ubhala status, usubambele ulumbo. Hani ngoba kumbi ubhala status. Awahlancane. Akuthi ukumbi uvula ubhala status. Hamba kahle, all is well. Nangathi ngiwinile lotho uqamba amanga. Mama vula ushutha le moto ubhale imoto my new car. Ngiza bathatha lento yami ayisebenzi yes. Malokhu ubhala uthi umuntu status that's you. Uma bebe bephosa babothi into ethi iyasebenza sekumuncu ngempela. Asiphembe more fire more. Uthi umzulu elanga sasa mmema lezo shumayela kwabhuti lo. Ujena akathi ujena uhamba athenga oplastic baka Woolworths. Kanti aka afford. Yena usawumuntu walapha ko check out. Kodwa uthenga into ka check out ngoplastic wa Woolworths. Uma eqhamuka ehamba ngoplastic wa Woolworths. So eish. Hey! Levels. Kanti cha uthenga check out. Didisitha. Uma ngihambi kahle say all is well. Mama uthe umuntu nje impilo yami angazi ngashona lo ma. Manje senze njani nabethi bashona. Ngesibavuse. Dead. Manje kuba ngendoda ayikho nayo. Indoda ngabe nje hayibo mhlawumbe uba nendoda ngabe une stress. U right ungenayo. Mhlawumbe ngizona yafika nge stress. Yazi umuntu wesilisa walahlelwa amasoyisi angawazi awabuze kuwena. Uthi wewe sisi angikwazi ahla apha amasokisi ami. Uyawabheka kusa amasokisi. Socks awusalazi isokisi kuhlala lapha. So ijahe nje lento yamadoda ujaha uJesu. Awuzodla ngoNkulunkulu okunye is coming but not now. Qedela ivesi ma. Uma uJehova bengenayo ba ama I want to tell you that you have survived. This year of November is our month of peace because we have survived into eziningi. Bazali uma usurvive ungaphindi abanye abantu. You have survived, it's enough. Appreciate yourself that you are still standing. Malokhu ixaka bonke usaphila. Yazi ngasekhaya njalo manje ngasekhaya ngiyajabula manje ngasekhaya ngoba ngiyabona abafana bangasekhaya abantu sebaphupha abantu bayashona ngithi ngiyayibuka ngifresh. Ngiza ngijetshe ngase America ngendlela engifresh ngayo. And that's God. Nginento kuwe ngiba uNkulunkulu lo. Abangani bami basemathuneni. I get a special ngami it's the grace of God. If you don't appreciate yourself, no one will appreciate you. Sometimes I look to myself and say you are a very good preacher. Ngisho lo mina ngiyincoma. Angidingi uzuncoma ngiyayincoma. I uplift my spirit like David. Uma sewonakele he strengthened himself unto the living God. Uma ucula ithi akekho umuntu ocula njengami bakhona ohlelwe emhlaba bathi woo my voice I'm dead. Uma ungayincomi hayibo abantu they will always bekubukele phansi. Sibukele phezulu sithembe if uJehova bengenathi. If uJehova bengenathi yes. Amanzi ngabe sewele phezu kwethu. Amanzi ngabe sewele phezu kwethu siyathandaza. Kudlule isikhukhula phezu komphefumulo. Kudlule isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumele inkinga phezu kweyinkinga. Laba abakhuluma ngeyinkinga badlule kuzona but basurvive. Bangaki la abangihamba bathi nami ngibile nenkinga. If awazi ube nalo. Hayi ukhonza ukwenye indawo. Thina sibe nazo ziningi. Sometimes enye inkinga ngoba na even your flesh when inkinga to your flesh, u deceive your flesh, deceive your flesh. Bakhona nje abafana bakhona phasi kodwa lo ha is one of the kind. Abafana bayafana. Yabo nje lasaqale lwangiphila nje ngithwese ingane buka nje lo. Uzophinde uyithole nala abafana labafana and leave you again. Zokukhala ukukhala God again. He did it again. Yazelani bazali iBhayibheli. IBhayibheli is for us to learn. Ngama mistakes abanye abantu nezinto ezinhle abazenzile. Ukuze sibukele yona iBhayibheli is like a mirror ila sifunda khona. Ngeke uthi umakhe benengane eziwu-2 before marriage. Nawe we are still uhamba uqoma uhamba uhamba uzoba nazo nawe like your mother. Because you did not learn from your mother. But if uthi uma washayeka la ukuze ngingashayeki ukuthi ngiyiphathe kahle. Ukuze impilo yami nje kube better than your mother. Uma kuselapha uyisibuko kuwena ukuze ube ngcono. Mina I always said kuma nonkosikazi ngifuna ukuba nomuzi ongaphezulu kokamama. If impilo yami iyoba limited noma ngibe ngaphansi komuzi, since I did not achieve anything, I want to be better than my mother and my father. Umsebenzi womuntu oyingane, if I be better than their parents. Ngisho la enkosini odoza bazoraise uNkulunkulu, they will be better than me ngokuthethiswa yimina mina ngikuthetha. Bona bazoba better. Ngeke basasho umzokwazi wasisiza. Okwamanje ngathi ngiyahlukumeza, but when it's your time, yonke into yangizoyithatha. Kuwena kube sekhona i-order kwelakhe ibanga, kukhona i-order, kukuhle. Kuthiwa indaba yini, wenza ngani ungabusathi? Ey, awungazi nangifela sasihoke ngisuke kusona ngoba ngila, you don't know. Sasihafa inkanyama ngitshela nje because of him. Buka njani? Wabuza bonke labo thisha ababehlukumeza esikoleni. Wawuphosa kangcono. Mina isifundo esasingihlolwa nge-Afrikaans iyona engayiphasa ngaphezu kwa-English. Sefuna matric. Ngoba yayingihlula nje, singahambe ngifuna izingane ezinye, izingane ngithi asingifundise eceleni kwesikole. Kwakuthi phuma isikole ngifuna izingane, aningitraina, iyangihlula. Ngafuna ngagcina ngiyazi modern English, ngayiphasa futhi kangcono English. So uhlusho uzoba better. Qedela ivesi, uyakhiwa, siyakunqanqatha uzobe perfect. Uzobona ngesikhathi ukuthi ufika abantu begqigqa, bebamba ihlala, bebenza yonke into ngoba ufundile. Ingayibhayibheli ungasithetha isilima ngoba isilima siyakuzona. Thetha isihlakaniphi, siya-eda ehlakaniphisweni kwaso. Kusho incwadi yeZaga, teaching. Ungamthethisa umuntu ovela athi uyamthethisa, vela acasuke, ungamthethisi. Kusho njalo lithi don't rebuke a mocker. But rebuke umuntu ozo-eda athi yazi lebeke wrong, othi ngenze kanje khona ngizoba kanje. That is scriptural, the book of Proverbs. Qedela ivesi. Makabongwe uJehova. Makabongwe uJehova. Ongasinikelanga. Ongasinikelanga. Ukuba sibe impango yamazinyo. Ukuba sibe impango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile. Umphefumulo wethu uphunyukile. Njengenyoni. Njengenyoni. Ogibeni lwabacuphi. Ogibeni lwabacuphi. Ugibe lwaphukile. Ugibe lwaphukile. Thina saphunyuka. I want to make a declaration. I want all of us to stand up on our feet. So I decree and I declare. I decree and I declare. That from November to December. That from November to December. I will escape. I will escape. Every arrows of the wicked. Every arrow. In the name of Jesus. In the name of So I decree and I declare. I decree and I will escape. I will escape. Every arrows of the wicked. Uzayishayisa, yonke imfihlo yesitha uzophunyuka. Sengiyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha, yonke imfihlo yesitha in this year 2024, in this year November, I shall escape. My wife and I will escape. My ministry will escape. We will escape in the name of Jesus. Rakosaka, Ilabasaka, Nikosaka, Rabosaka, Ilabosaka, Ikekosaka, Rabosanda, Ilabasanda, Ikokosaka, Ilabasanda, Asandele, Andele, Bosaka. In Jesus' name. Lesincwadi sile fasting kade siyenze ka 3 days. La ukuwena khumbula kade ngitshisa khona ngemali. Ngangibe ne vision, man of God. Ngibona amafutha engathathelwe ekhanda. Ngiyaphansi, ibandla lonke liphakamisa izandla. Base uNkulunkulu, I'm releasing finance. Abatshele bangene 3 days fasting. Zodedela imali manje. Bengasikhona nokugcoba le mali. Uma uNkulunkulu azangibulele, I wouldn't know. Hallelujah. So ngifuna uthi isandla. Let me release what the Lord God has already did. Father, as a prophet of God, as a man of God, I release finance in the name of Jesus. The laws that deal with finance, I command you from the north, the south, the east, and west to allocate us now. In the name of Jesus. Makoto boko shataliwa. Ezisaselezela imali, cela khona imali ephethe umnikelo. Usale sesonikela nje egameni likaJesu. Riboko shakataliba shaka makataliba ba ezithandaza nje. Awuthandazele umnikelo nje wamanje. Makhuda kusela umnikelo ojwayele Jesu, umnikelo nje of giving katalibo shaka. Rakosho makhona umnikelo ephethe ngesandla. Come and give in the presence of God. Muntu lobo shaka ilabakatalibo shanda makotolo bobo kutolo bosia ilabakata ndu awuthethela umnikelo namkotolo bobo shaka rabo kotolo bobo shia zententolo bobo shianto ikotolo bobo kotolo bobo shia mantolo bobo shia tolo bobo shaka ilabakatali baba shanda zentele bebe anto ilokotolo bobo shaka tele bobo shia. Ilaba kuzo benze sakho ngokuthi ngiyamingemali la. Shendele ko shandele beshaka. Ilaba kufanele sinikele ngomoya ojwayelekile nje ngoba umoya awusuphela la. Let's give in the praise of God as you are giving it. God shall open doors for you in the north, south, east and west. You shall be unlimited in the name of Jesus Christ. The grace of God shall follow you all the days of your life. Nothing shall stand before you in the mighty name of Jesus Christ. I release all the doors for you in the name of Jesus. Manto Oshanda, Likopo Shandelebe Asia, Zilo Koto Lobo Shanda Lababasia Ndelebe Asia. Ukhophoshatelekesia bonke abayemalathi evalekile siyazevula egameni likaJesu. Bonke abadinga imisebenzi siyabavulela egameni likaJesu waseNazaretha. Cela uqala ureceive. If ufuna umsebenzi, say, "I receive. That is my portion." I'm releasing jobs opportunity for you, for you, for you, for you in the name of Jesus Christ. The Lord said, when the Lord God opens doors, no man can shut. When the Lord shut doors, no man can open it. I declare as the servant of God that doors are open, opportunities are open in the name of Jesus Christ. Makoshande Likotolobo Shaka. Nakotolobo Shande Shika Yamachusi Loko Orobo Shaka Likotelebe Asia Mandelebe Shaka Taliobasia. Let this altar speak for you in the name of Jesus Christ. Nikoshanda, and the spirit of poverty shall depart away from you and your family in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Likoshantelebe Shaka. Every agenda of the enemy, as you give to the altar, I speak as a prophet of God that God shall bless those who bless you and God shall curse those who curse you in the name of Jesus Christ. Let the blessing of Abraham be your portion in the name of Jesus Christ. You shall be blessed coming in the city as well as in the country. The fruit of your womb shall be blessed. I speak as a prophet of God in the name of Jesus Christ. Let all the spirit of this place hear the word of God that from today we are blessed beyond measure in the name of Jesus Christ. Nothing shall stand before you and me and the church at large. In the name, thank you for destiny help us in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Father, if there's those people who are paying tithe, also praying for them. uNkulunkulu babusise, baphakamise egameni likaJesu and give them the desires of their hearts. They shall be blessed going in, coming out in the city as well as in the country. In Jesus' name we pray. Amen. Bazalwane, ngiyacela uhlelo sibe siqhubeke. Hallelujah. Mhlawumbe ngicela singawaste isikhathi and give to a prophet of God. Hallelujah. Ekhona phakathi kwethu. Hallelujah, bazalwane. Sanjelwe ke. uNkulunkulu sambele. Mhlawumbe sisukume sisho nje one song. Mamkhuzwa awusho nje iculo libe lodwa. Just one song, sisukume sime ngenyawo noma sinomboma, can you come, just give us one song? Sime ngenyawo and I will then I'll give to a man for just one song. One song, one song, one song, one song. Okay, now Mas, it's fine. Just one song. Ibabaza okwenzileyo.